Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Phefumulo wami uyayitusa inkosi. Ukuba phinda ngiphi ithuba lokuthi sixoxe ngendaba zasekhaya ezulwini, sifundisane. Khumbula-ke sikhuluma ngobunye kuKristu, ngoba uma sikuKristu sonke simunye. Lithi iBhayibheli lami akekho owesifazane akekho owesilisa, ngokuba sonke simunye kuKristu. Zindlalifa zezulu, ngiyacela sithathelele ithuba, siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu ukuba asondele kithi, akhulumisane ney'mpilo zethu. Phela ningakhohlwa sizile kumuntu la. Asiqondile ukulalela umuntu la. Phela ukuthi uNkulunkulu usebenzisa umuntu ukuthi akhulume. Kodwa sifuna ukukhuluma kwakhe, ngisho mina uqobo. Anginaso isikhathi sokuprepare le nkonzo ngoba kukhona ama-appointments. Ngamanye amagama kusho ukuthi lokho okukhulunywayo ilokho akulethayo umoya kaNkulunkulu ngaso leso sikhathi. Asiguqe sikhuleke, simcele abe phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathobeka, siyabonga uthando sithande ngalo. Sohlala silibonga sijabula Nkosi, ngoba masingabongi wena sizobonga bani? Siyabonga uNkulunkulu wethu, udumo lonke lungolwakho. Iba kanye nathi-ke kule nkonzo, ukhulume uzambule egameni lomfeli wethu uJesu Kristu ophilayo. Khuluma izwi, ngoba izwi liyaphilisa. uJesu Kristu inkosi. Amen. Udumo lonke kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Sizofunda kizi lenkosi ngokaJohn chapter 17, umkhuleko kaJesu lo. Ezikhulekela yena, ekhulekela abafundi bakhe nabo bonke abakholwayo abayithina. Uqala kuverse 1 lo mkhuleko uzofika kuverse 26. Njengamanje ke sikuverse 24. Sikuverse 24 noma sikuverse 25 angisakhumbuli. Kodwa ke sizoholeleka umoya. Ke siqaleke kuverse 20. Izathu esidala lokho ukuthi ngifuna bakhetshaphe nabasanda uqala ngoba kungena abantu usuku nosuku. Angibonge bazalwane. Namhlanje sibreak irecord namhlanje. Ungenisa abantu abawu-49 ngesikhathi esisodwa. Ngenxa ukuthi bekunabantu abaphumileke, umphumela ka-49 awubonakalanga kangako, kodwa 49 ekuseni engiwufakile. Siyabonga kakhulu. Angikhumbuli ngangafaka abantu abafika almost 50. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise ey'ndaweni zonke kakhulu. Anivuze ngokungena ezulwini ngoba nibuyisile abantu ukuba beze bazozwa izwi likaNkulunkulu. Masifundeke. Verse 20. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona, ukuze babe munye, njengalokhu thina simunye, mina kubona nawe kimina, ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile, wabathanda njengalokhu ungithandile. Verse 24. Baba, ngithanda ukuba labo ngiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona, ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Verse 25. Baba olungileyo, izwe alikwazanga, kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo
nami ngibe kubo. Uthando lusegameni likaNkulunkulu. Uma ethi ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo. Uthando lukaNkulunkulu. Angithi izwi lenkosi ithi uNkulunkulu luthando lapha ku1 John. Izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu luthando. Uma kuJesu esazisile igama likaBaba wakhe, lokho kusho ukuthini? Sizolwazi uthando akathande ngalo uJesu nothando akasithanda ngalo ngoba uthando lusegameni lakhe. uNkulunkulu uluthando. So abanye abantu bahluleka ukuthanda uNkulunkulu ngoba bambulelwe uthando asithande ngalo. The day wambulelwa ngeke ubambane nenyama negazi, uyomthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, nangamandla akho onke. Uyawuphelelisa umyalo wokuqala. Uzuphelelise nowesibili othi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Imfihlakaliso othandweni. Manje abantu banesikhathi sokudlala uthando balibhekisa la lu-wrong khona. Balibhekisa la lungeke lukuthelela izithelo khona. Balibhekisa la ezintweni ezidlulayo. Izwe nenkanuko yalo iyadlula, kepha owenza intando kaNkulunkulu umile kuze kube phakade. So asikhohlwe izwe. Hayi izwe asikhohlwe lona bangcwele. Ngiyakhumbula ukuthi ke sisuka la siye ku John 7:21 othi ngakho uJesu wamemeza efundisa ethempelini wathi, niyazi futhi ukuthi ngivelaphi. Mina ke angizizelanga, kodwa ongithumileyo uqinisile, eningamaziyo nina. Ngiyamazi mina ngokuba ngivela kuye, futhi nguye ongithumileyo. Bafowethu, sonke njengoba sila, yazi ukuthi sithunyiwe ukuzokhazimulisa igama lenkosi uJesu. Ngikhumbula silapha eMatshematshe, intombazanyana encane ifakaza yathi uma uJesu efuna umuntu ozofakaza ngaye ngikhona mina. Amehla amahlengezela inyembezi ngalelo zwi. Bangaka abantu abanesibindi sokusho lokho. Uma uJesu efuna umuntu ozomfakazela ngikhona mina, kusho intombazanyana encane. Emva kokuba isizakele, ihambe izinyanga, ihanjiswa zonke indawo lezi, ihlushwa imimoya, ayizange isizakale. Wena uyaphumela obala uthi Nkosi, uma ufuna umuntu ozokufakazela yimina. Mhlawumbe uyasho ngomlomo, mase kufanele ukwenza uyesaba namahloni. Uthi uJesu onamahloni ngami phambi kwabantu, nami ngoba namahloni ngaye phambi kwengelosi zikaBaba. Uma uJesu efuna umuntu ozomfakazela ngikhona mina, iyasho ingane ngathi ya. Ivuthiwe engqondweni, iyayizwa futhi lento eyishoyo. Uma uJesu efuna, ngifuna ukukutshela ukuthi uyafuna mntakababa ukukusebenzisa. Uyafuna ufakaze ngegama lakhe. Uyafuna ube lingqina lakhe uYesu. Uyilingqina likabani wena? Uyilingqina likabani? Longendawo. Ingqina likaSathane. Hayi ungavuma. Ayasiqhubeka. Sobheka lapha kuJohn chapter 15. Sibheke kusuka kuverse 18. Sibone siqhubeka kanjani. Sikhuluma ngokuthi ngobunye kuKristu. Uma simunye kuKristu izwe lizozizonda. Khona abantu abacabanga ukuthi kuzoba kuhle, kube mnandi ekukholweni. Hayi mntakababa ngeke, asifunde. Isihloko sakhona sithi inzondo yezwe verse 18 John 15. Uma izwe linizonda, niyazi ukuthi langizonda mina ngaphambi kwenu. Sikhonza inkosi ezondwa yizwe. Sikhonza inkosi engathandwa abantu. Kube nzima ke uma ungathandwa abazalwane bakhe ebandleni lakho. Kube nzima ke uma ungathandwa abefundisi bakho.
kodwa kokuzihlola ubuke uma wazi ukuthi uphila impilo engcwele ungcwele phambi kaNkulunkulu kusho ukuthi laba abantu abakuzondayo umoya wabo ushayana nomoya ongcwele kuwe iphutha likubona ungaze usuku ugudluke ucetheze ufuna ukuthandwa abazalwane mabengakufuni wazi wena awunasono ngokwazi usendleleni right mabengakufuni abafundisi wazi wena ukuthi awunasono ngiyakutshela mina usendleleni right ngisho umfundisi mawunabafundisi abangakufuni bekujikela basakukhulumisa banomona mhlambe khona lento uNkulunkulu akwenzele yona ngake kwakhuluma umunye umfundisi kimi wathi umfundisi hey babuntsibande umfundisi othile wanginikelela ngothayela kwabe uxosha abangani bami bebengabafundisi kusho ukuthi bebengijabulela ngingakhile uthi ngathi mangixoxa ukuthi hayi umfundisi othile unikelile kimi nginothayela bathi usho bani owashiwe kwabo ukuqhela kwabo kuye ukungukuthi umona abanazo lezi zindlu zamabandla usenayo lo urufelwe uwevuka baqhela ngoba bayaqhela abantu uNkulunkulu uyabaqhelisa abantu abona bazoba isithiyo kuwe abantu abazomunca igazi lakho abantu abangabangani bakho ngoba izinto zikubhedela wabaqhelisa ngathi mina qina uma isibindi ubheka uJesu yena wasifela esiphambanweni ungabanaka abantu into ungeke akwenzele lutho ngisho kuncane ngoba izulu akanali isihoga kanaso angene ngisho nginake recommendation ezulwini hayi ngeke akurecommend ukuthi ungene ezulwini njengokuba ngeke akurecommend futhi ukuthi ungene esihogweni ngoba akakwazi ukurecommenda ngale komhlaba ama recommendations awasebenzi ngale kwethuna awasebenzi ama recommendations yabona uNkulunkulu uyabaqhelisa abantu abazokulimaza uthi ke uma izwe linizonda niyazi ukuthi la ngizonda mina ngaphambi kwenu verse number 19 uma beningabezwe izwe belizakuthanda okwalo kepha lokhu ningesibo abezwe kodwa ngani khetha mina ezweni kungalokho izwe linizonda bafowethu asikhethwanga noma yikuphi sikhethwe khona ezweni kungumusa kaNkulunkulu bekufanele simbonge simdumise sikhethiwe sakhethwa kulo izwe basala abanye khona abantu abanesikhathi sokudlala kanti bakhethiwe uzoyisola ukhethiwe ngiyakutshela mina kodwa uzoyisola uzungikhumbula uthi lasho leli khehla musudlala ngesikhathi sakho ungawenzi ize umusa kaNkulunkulu ngoba wena unjani ukhethiwe kulo izwe mina vele ngimangalise le ndaba awukhethwanga kwabangcwele awukhethwanga ebandleni cha ukhethwe ezweni walethwe ebandleni likaKristu ukuba sizoba munye sonke kuKristu ukhethiwe mntakababa kepha lokhu ningesibabezwe kodwa nganikhetha mina ezweni kungalokho izwe linizonda mpindo 18 no 19 ngohlanganisa uma izwe linizonda niyazi ukuthi la ngizonda mina ngaphambi kwenu verse 19 uma beningabezwe izwe beliza kuzonda okwalo uxolo uma beningabezwe izwe beliza kuthanda okwalo kepha lokhu ningesibabezwe kodwa nganikhetha mina ezweni kungalokho izwe linizonda verse number 20 khumbulani izwi enganitshela lona mina lokuthi inceku ayinkulu kunenkosi yayo inceku ayinkulu kunenkosi yayo sikhethiwe bazalwane sikhethwe kulo izwe ukuba sithele izithelo nezithelo zethu zihlale ukuba noma yini esicelayo sinikezwe verse 16 kaJohn 15 uma ubungabaze ngiyakutshela mina ukhethiwe namhlanje uNkulunkulu
ungithume ithi ngizokutshela ukuthi wena ukhethiwe. Ngakho ungadikibali lezi zinto obhekana nazo, lezi inkinga obhekana nazo zokuqinisa zizokwakha ukholo lwakho liqine. Uzoqiniswa njengegolide elivivinywa ngomlilo, uzovivinywa nawe qina. Uhlale enkosini ungasuki. Jesu uyakuthanda. Qina sibe munye kuKristu. Uma bengizingele mina, nani bayakunizingela. Uma begcina izwi lami nelenu bayakuligcina. Awunkosi Jesu, awunkosi Jesu. Sikulindele ukuzingelwa ngoba naye wazingelwa. Uma beligcinile izwi likaJesu nelethu bazoligcina. Uphawu lwababiziwe lolo. Uphawu lwalabo ababiziwe. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza. Sihlale kuye singasuki. Sibe munye ukuze izwe lazi ukuthi iNkosi uJesu ithunyiwe. Ngoba phela thina sibona bezwe, yikho izwe lizonda. Ngale ku1 John chapter 4 verse 5 no6 lize lithi abezwe abasizwe ukuthi sithini ngoba bona bangabezwe. Sikhuluma kamoya abasizwe. Bazokuzwa kanjani abantu abangabhilongi la ubhilonga khona? Ake sihlaleni simkhonze uNkulunkulu singasuki kuye. Babonise bande uyavalelisa ukuthi asigoqeni sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa siyabonga. Siyabonga siyazi inkosi asibona bezwe. Ingakho kungafanele silingise lelizwe. Kuyingakho kufanele siguqule isimo ngokuthi ingqondo yenziwe ibentsha ukuze sikwazi ukuthi yini okuyintando yakho futhi sikukhonze ngobuqotho. Sinikele imizimba yethu Nkosi kuwe kuba ibe iminikelo ongcwele. Sinikele imizimba yethu Nkosi kuwe kuba ikusebenzele. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu size lona loyo lalele manje. Msize Nkosi asondele kuwena. Msize Nkosi ahlale kuwe kuze kube usuku ozobuya ngalo ulanda ibandla. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Babunze bande uyavalelisa.